Mina besizwe sikaPhunga noMageba angikhuleke kunina nginibingelele nginamukele yona nge-channel yenu iyithi mina ke ngikhona la njengesisebenzi senu ukuzoletha ke ulwazi nginiphakele lona engilungisele lona olumayelana ke namaphupho nezincazelo igama Guxolani pastor weningi noma upastor wezwe sila ukukunikeza ke lolwazi uma ukuthi uyaqala ukufika noma ukusibukela thatha isitulo uhlale phansi unetheze ngisekhaya la ungakhohlwa ukuthi uyasubscribe bese ke uyilungisela ukuthi ushare lezi inkulumo eziqoshwe kunombani ukuze ifinyelele kubona wonke umuntu abe nolwazi biza abangani bakho ihlale unetheze usofa noma nje itulweni lisibukele mawukuthi uhlezi usilandela ngaso sonke isikhathi siyakubonga siyanconcoza kuwena sithula isiqhoko sisifike phansi siyakuhlonipha kakhulu ngokuthi uhlezi usilandele uNkulunkulu ekubusise ekuvulele iminyango ongakasi wacaba ukuthi uyovuleka akubusise ekungeneni nasekuphumeni kwakho akubusise akunikeze izinto owawungayicaba ukuthi uyithole akwenze ube mkhulu uphakanyiswe endaweni yakini uhlonishwe nawe emsebenzini noma emsebenzini owenzayo ngakwenza umsebenzi la uqashwe khona noma wena uyayisebenza noma wakho noma uqhubha umsebenzi wesintu wobizo uNkulunkulu ekuphakamise ukwazi ukwenza ngobiyoni lo msebenzi nangokuthi abantu bakwazi ukulibona igalelo lakho egcineni kodwa ke asikho lapho kakhulu sekutheni asilethe nje incazelo kumaphupho amabili nje amathathu kanye kwethu hamba kunenyathi sisachaza la ukuthi uma uphupho ubona amaqanda amaningi amaningi lolu kuvama ukuthi kube uphawu olukhombisa ukuthi kungenzeka umuntu onesiphiwo okufanele ukuthi mhlawumbe angadla amagobongo uyigobongo nje njalo kanti uma uphupha inyoka ikakhulukazi encane ehlaza ngombala inyoka yasekhaya engabulawa ewuphawu lwethongo uma uyibona nje ngene ekhaya ukuthi cha ingasho ukuthi ithongo naku lizongena ngaphakathi kwesango noma phakathi kwekhaya thina sikhuleke yayiyekwa izinto noma ingangena endlini yayiyekwa nje kuthiwa ile yasekhaya noma yithongo kuthiwa nami baba mkhulu engena kanti ke uma uphupha inyoka ensundu mhlawumbe iphinde ibe nombala omhlophe ngaba uphawu lwethongo oluvamise ukuvela ke njengesexwayiso noma iveze isimo sobunhlanhla obuzayo ngaphakathi kwekhaya noma emndenini noma izolexwayiso make seniphendula umuzi ikwampunzi edlemini sekukhona la liphuma khona lezi zinto budedengu kanti uma kungenzeka kube umuntu ophupha ngenzeka ushanela igceke noma ushanela endlini noma ubingadi noma izivande lolu kuvama ukuthi uphawu ulukutshela ke ukuthi kunesidingo sokuthi ke ake nilungise ikhaya lithi ukuchela noma nibethele ngoba kusuke kukhona ungahambi kahle noma uyikhonkwana abantu abasuke beyifaka ezobumnyama kanti la asikhulume futhi ngomuntu othi uphupha umuntu omaziyo uma kungenzeka umuntu omaziyo noma uphupha umuntu ongamazi kodwa manje lo muntu ukuflathele uma lo muntu ekuflathele ulunyekelwe impawu ezikhomba isichitho okenzeka kunomnakwenu ozama ukugadla kusho kodwa kahle hle kunezigadlo ezikhona la esuke zikhona uma lo muntu ekunika umzimba ekuflathele kanti la uma ekudonsela uma uphupha uphiwa okuthile umuntu noma ekuphimani bese kuba khona oqhamukayo esithubeni eyihlwithe kwena noma ithathe kwena leyo nto noma leyo mali lolu uvama ukuba uphawu lokuthi kunomhlanhla bakho obuthathwayo noma isiphiwo sakho esithathwa abanomona izimfamona zithatha umhlanhla noma zithatha isiphiwo sakho kuwena ngesimo senithi kanti uma kungenzeka umuntu ophupha uzembethelwe noma wembethe umhlwehlwe mhlawumbe bekuhlatshwe ekhaya noma usuphupha ngathi wena wembathiswa umhlwehlwe noma wembethe umhlwehlwe umhlwehlwe yila mafutha anonile athathwa mhlawumbe kwavama basenkomeni la ngaphakathi noma embuzini ayaba khona la ngaphakathi nje iwona ke umhlwehlwe uma uphupha wembethe kupha ukuthi ke wena futhi umuntu owayezalwe embethe nanga umuntu uma ephupha ke vakashela umuntu yaphuphe washela omunye impahla noma wena uqobo uphupha washela umuntu impahla engcolile noma unikwa umuntu impahla engcolile noma unikwa amanzi noma ubona amanzi angcolile lokho kusho ukuthi izitha
ey'sondele nawe, abantu abasondele nawe bayizitha kuwena, bakufisela okubi, akukho kuhle abakufisela kona. Kanti uma siqhubeka sihlabela phambili sibheka la ukuthi uma umuntu engowesifazane bese ephupha edla iy'thelo noma ephupha ebhukude emanzini, abanye bathi adungile, abanye bathi uma ephupha amanzi ahlanzekile noma ekha amaveji noma iy'tshalo, lolo phawu lwesisu okungenzeka-ke uzethwele wena uqobo noma omunye umuntu uzethwele noma ke sithi nje ukhulelwe. Kanti-ke uma uphupha umuntu ekwendlulela umbhede noma ekugcebela umbhede, uphawu lwesichitho uma umuntu wesifazane okungenzeka njengamanje kunombango wendoda, kunomuntu mhlawumbe enibanga naye umuntu wesilisa. Kanti uma ungowesifazane futhi ukhulelwe bese uphupha uwasha iy'mpahla bese uyozeneka noma uzibone ngathi usesikhathini, nako lokhu kuwuphawu olubi oluvame ukuthi lukhona ukuthi kungase kuchitheke isisu sakho. Kanti uma uphupha inhlabathi noma ngaba indundumo ey'thize noma amadundu noma umgodi noma amatshe amaningi, lokho noma okanye uphupha ngathi uhuqa indlu kanje, kwesinye isikhathi kuyavama ukuthi kube uphawu olukhomba ukuthi ngahle kube nesifo esizokwehla ekhaya. Kanti uma uphupha umuntu omaziyo okungenzeka uyageza ilonda noma ukhotha ilonda, uphawu olubikezela ukuthi kufuna kube nokuhlambuluka noma kube nenhlambuluko okungenzeka ivele kulowo muntu loyo noma kumuntu othile ezosho ukuthi hayi bo, njengoba uhlupheka, njengoba izinto zakho zimnyama, njengoba izinto zakho zingahamba kahle, mina obe nesandla. Kusho ukuthi uma lo muntu uphupha bekugeza ilonda noma bekukhotha, kusho ukuthi lo ngase kube nomuntu ozovele ezoconfess ukuthi waba nendima ayidlalile ekutheni wena nje ube nalezi zinto ezikwehlelayo mhlawumbe ezingezinhle. Kanti uma uphupha kala ugeza emfuleni uwedwa noma uyageza nibabili, lokhu ngasho ukuthi kumele uyogonyuluka noma ukhulume ukuze izinto zakho zilunge. Kukhona umuntu ekumele nikhumelane naye umlotha, kungenzeka izinto zakho zivalekile nje ingenxa yokuthi ibambelene amagqubu nothile bese into zakho ithomo liyazivala. Njengoba kubona ukuthi uyadinga ukuthi uyakhuthaza futhi ukuthi awuhambe ovula isifuba mhlawumbe nalo muntu enagcina libambelene naye amagqubu noma owagcina wena ubambele amagqubu, hamba ngikhumelane umlotha noma nithelelana amanzi, ilungise izinto ingane zakwethu, abantu baphile, abantu bakwazi ukuthi besebenzisane. Ngoba ikakhulukazi ingane zakwethu uma sesesiphetha nje ubonizwe lonakele kangaka, abantu bahluleka ukuxolelana, imindeni ihlukene phakathi, abantu abazwani abakwazi ukuzehlisa, ngeke ufuna ukuzehlisa axolise. Ithomo-ke ngabe selivala izinto lenze ukuthi kuze kube khona ozokwathi ezehlise nibuye nithelelane amanzi. Ngoba uma nihlukene niqabene nina nethomo alithokozi, yabo liphatheka kabi, ngoba phela nina ngabantwana bethomo. So kubalulekile ukuthi ningabi ne-ego, ningabi nokuyiphakamisa. Uma kusho ukuthi nikhombene noma nigcine sekuphakama ikhali noma kwaphakama isandla, nabekani izandla noma naphimisa amagama, hlalani phansi, bathe konwe ngomlomo, kuphinde kulungiswe ngawo umlomo. Noma bese nishayene-ke aningasayilungisi ngenduku, kodwa ayihlale phansi bamba umthetho, nilungise, nixolelane, nikhulume. Ngoba lento le yokungazwani ihamba enza ukuthi noma nina ningabazali ningazwani. Uma nizala iy'ngane zenu zikhula zinaligcobho olubi lokungazwani, ngoba kuthiwa ningayikayibani, shuthi sitshala imfundiso embi ey'nganeni zethu, sahle ukuxolelana thina nabantu abethe bebamba khona lapho. Ngelinye ilanga uzokuthiwa sibeshisele omunye walakhaya, iy'ngane zishisele baba omncane noma iy'ngane zishisele u-anti umuzi noma zishisele ugogo umuzi ngoba zithi uyathakatha. Kodwa kube into iyaqala kancane nje engabe iyalungiswa-ke abantu abadala, iyaqala kubona, uyayibona. So uningi umonakalo ugcina udaleka, abanye abantu bahlupheke bangakwazi ukusizana, ukuthi omunye umuntu nawo manje ukuthi bengamsiza lo, kodwa manje akwazi ukumsiza ngoba bayanukana.
uyayibona into enjalo ngane ukuthi asiphezeni ngapho ngane zakwethu. Mina ngithi enifisela kona kokuhle uNkulunkulu uzokuletha kunje uba kunjalo. Nizophumelela futhi ngane zakwethu. Lo afuna uqamba mama ngiqinisekisile ukuthi nizophumelela kona konke kuyona yonke iminqa, kodwa asisukumeni bakwethu kube khona esikwenzayo. Sikwenze sise singezi nje ukuchitha icala, ukwabona umuntu umenza into nje echitha icala esendlulisa ngathi ukuthi akuhle kanjalo. Bakwethu asikhulume lapha ku comment section, sishare lo mfanekiso, senze iphakamiso. Akunankinga ke ngane zakwethu noma ngabe mhlawumbe nifuna ufuna ukunikela cha nganikele ngane zakwethu. Ngifuna ukunikela no ngiyadlala uNkulunkulu ngosisi bayagana.